Kunale nkulumo ejwayele ukuvela nabantu uthola ukuthi balandela umaskandi noma abafevi Khuzani noma uMthandeni. Kunale nkulumo abajwayele ukuyiveza ukuthi sometimes umaskandi awukho ngabantu abayi-two. Bakhona abanye abakhiphayo abanjengoNkosi Amagcokama, oMzukulu, oGatsheni, oSminofu, oMenzi, oLimithi, oMshini Wemali, sometimes oNjoke, ithwasa lekhansela, nabanye abaningi abakhiphayo, bahlale bekhipha-ke bengaqedi-ke nabo. Baningi phela abakhiphayo. Kunale nkulumo nakuyiveze ukuthi akumelanga umculo usubhalansa ngala bantu abayi-two, sengathi yibo bodwa abantu kumele kukhulunywe ngabo. Ngcono kukhulunywe nangabanye abantu sekuba ukulandela umzila ngena kulayini njalo, kungabe sekuba ukungena kulayini kuphela, kungabe ukuthi ukugada umzila nje sekugcina lapho. Sekungathi amanye ama-album abanye abaculi ayacindezeleka ngandlela thize, so noma emnandi-ke lo ma-album. So leyo nto iyazwakala, bakhuluma futhi i-valid point abanye abaculi ukuthi benikezwe i-chance nabo bebonakale. Music wabo uyadlalwa, abanye uyadlalwa impela futhi uqamba amanga uyadlalwa, kodwa khona futhi abanye abasafarayo uthola umusic wabo udlalwa ngaleyo ndlela leyo. Mina i-question yami eyodwa ilapha nalabo bantu abasuke bekhoja ukuthi umuntu akathande kodwa bese naka nobani. Question yami eyi-one or nginama-question amaningi. Umuntu uyithathela lesinqumo sokuthi uzofeva uMthandeni, uzofeva uKhuzani, uzofeva uNkosi Amagcokama or whoever, eyedwa umuntu kubo. Adecide umuntu ukuthi mhlawumbe uzothenga umfaniswane mayithanda. Adecide umuntu ukuthi uzophosta ngaye lo muntu loyo egrouphini Facebook, akhulume ngaye ko-TikTok, sometimes ko-YouTube. Isinqumo sakhe lo muntu. Mayefika phambili uthola ukuthi bakhona abantu abathanda naye lo mculi loyo. Behlangana laba bantu bethatha i-decision yokuthi thina ngoba sithanda umculo othizeni, kunganjani sihlane ngale ndlela, siphushe umculo wakhe ngale ndlela, thina sizibophezele ekuthandeni-ke lowo mculo loyo. Beqhubeke ngendlela yabo, behambe ngayo kufika lapho kufika khona ukuthi bamphusha ngendlela bamphusha ngayo. Kodwa labo bantu labo noma benalo iqhawe labo bayabadlala abanye abaculi, bakhuluma ngabo, bayabaphakamisa. Nabo nje uSminofu kuyakhulunywa nje ngabo makuthinte kuMthandeni, nabo Mahu noma bengekho kumaskandi bayathinteka. Uma befeaturishiwe ingoma emnandi kuyakhulunywa leyo ngoma leyo. UGatsheni nokuhamba noJiva ingoma abayihlanganisayo ijwayele ukuba mnandi, kuyakhulunywa ngalokho. So mina ngifuna ukwazi-ke ilokhu-ke, uma bekhalaza, ukukhalaza kwabo kuhamba kugcinephi, ngoba angeke uthi wena wavela publicly wathi ufeva abantu sekuthwala njalo ubhalwa ngomunye umuntu. Akujwayelekile lokho. Into ezokwenzeka uzobhala ngalo muntu omthandayo, uzokhuluma lo muntu omthandayo, usebenza kanjalo. So uthola ukuthi-ke baningi-ke abathanda umuntu oyedwa ngaleso sikhathi leso, ebese kuphakama igama lalowo mculi loyo. Akekho umculi ocindezelekayo. I-following online iyayikhandekela, nawe ungayikhanda ongumculi ngendlela thize. Abanye benenhlahlayo ukuthi i-following ikhandekele yona, begcine behlangana bedecide ukuthi-ke bekhulume ngalowo mculi, bephusha umculo wakhe. So akuyona i-fault yomuntu thizeni leyo. Angeke wena uthathe into wena ewumbono ongayenzi kwawena uzoyi-impose kubantu bona banamaqhawe abo. Angeke uyekise abantu bebe namaqhawe abo, because awuzange ubafake kulokho ukuthi bebe namaqhawe. Bazidecidela bona ukuthi sithanda ukulandela bani ngale ndlela. Whether ekumlandeleni kwabo bamlandela ngendlela wena ongayithandi, sekungenye i-discussion yangelinye ilanga leyo.
okusalayo bona bathatha i-decisions ukuthi sithanda muphi umculi. Kunomuntu owathanda umthandeni efika, babe khona abaculi abathize. 2013 ngale album avela ngamthandeni ethi intombi ingiphushela udakeni ukhanda shiza. If athanda lokho ngomthandeni ohamba ngaleyo mngqondo leyo, shuthi ingoma kaMthandeni imrecruitile leyo muntu loyo, wathanda into enziwa umthandeni, so uzokhuluma ngaye ngoba wazi isukeleka yena akekho amcela noKhuzani naye. Made bahluleke bonke eqhama ngevoice ecishe isondela kancane kwamgqomeni. If omunye kwamkhumbuza ibhova wakuthanda lokho, wasawuthanda umculo kaKhuzani ukuthi ke ngoba usohamba kanje umculo kaKhuzani ngithanda wona ke ngihamba naye. Noma bekhona abanye abantu engizobaveza ngikhulume ngabo kodwa engizokhuluma ngaye kakhulu uKhuzani. Likuphi iphutha? Kwavela itopic yezigibha ethi omunye umculo omunye ubaba engimhloniphayo ethi sebeqomile, abalandi baqomile, bafaka nezigibha zabaculi. Umuntu wenza into ayithandayo. Bekunezigibha ezaziyelo ngekhathi zomtshengiseni noBhenguzi Luthuli nomqomeni. Kunenye ibeef eyayiphusheka leyo minyaka leyo. Uma 2007 yayishisa lo beef leyo, ukhuphuka lapha kuza ko 2009 yayishisa lo beef. Akekho ekhala ngokuthi igibha, kodwa umuntu uthi mayiseseceleni engabenefit entweni ebese ekhombe amabala, akhombe ububi bayo. Labafana ababili labo uKhuzani noMthandeni akukho abangakwenza if kune following ezikhandekele yona ngomculo wabo. Isazoba khona until angeke beqhela abantu, futhi yiyo le following ebaphakamisile yababeka kuleli zinga abakuyona. So umuntu yena mayibona ngathi unawo amandla ukuthi aphakamise abanye abaculi abaphusha ngendlela afuna ukubaphusha ngayo, uvumelekile ukuthi akwenze lokho. Kodwa ku wrong mase ufuna ukufaka ama-ideas wakho kubantu ukuthi Mthandeni amfave kanjani, Khuzani amfave kanjani, engase kunakwa bona bodwa. Cha, nawe ungabanaka ufuna ukubanaka ngendlela ufuna ukubanaka ngayo, kodwa umuntu akaphakamise omunye umculi enomuntu amthandayo ukuze engathiwa lo akacindezeleki akacashi. Lokho akona umsebenzi walabo bantu lo. Kodwa ekumele nikwazi abaculi encane bacindezekile abacindezelekanga, nedi nje badinga abantu abazokhuluma ngabo kuphela. Ilapho-ke i-challenge ngabo. Enye nenye bashaya ingoma emnandi, bayacula, bayahlabana, bayaziwa ukuthi stage bayasenzela ini stage, bayadlala estage badlala kakhulu, niyazi. And futhi bayabadlula labafana labo bebashaye nje laba kuthiwa bangamakhosmaskani. Obahubhe mase enza izinto zakhe stage uyawubona ukuthi ubahubhe hey. Kodwa lokho noma enabalandeli akumtholeli abalandeli abadingayo ke. Abalandeli ohlala bekhuluma ngabe bempost usuku nosuku. So ifault kabani leyo? Because bahubhe basebenza kanzima e-stage. So leyo nto leyo ke i-discussion nje eyohlala kanjalo, eyohlala ilenga esingeke sithini ngayo. Kodwa ke indaba ilapho umuntu uthanda lapha athanda khona, umaketha umculi la athanda ukumaketha, ngoba umuntu usuke kuyidatha lakhe, kuyimali yakhe, kuyifoni yakhe, enza lokho akwenzayo ukuphamisela umculi asuke emthanda leso sikhathi. Ngiyabonga.